Let's get izindaba ze1KZNTV ifundela usamukeliso kaNqulunga ngikumengelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kwesule Ufakazi kwelwaye Imeya yeTheku isidubedube kumasipala kaNongoma kanti ke Ntwelezansi kweleBloho eBhalitho. Amaqembu ezombusazwe kumasipala iTheku asezwakalise ukudumala ngokusula emsebenzini kaMbuso Ngcobo obeyinhloko yophiko oluphenya ke inkohlakalo yamathenda kulomasipala ngenxa yokuthola ke izinsongo zokumbulala. uNgcobo ke ongufakazi icaleni lenkohlakalo elithinta kwaye Imeya uZandile Gumede nabanye abangama-20 lethenda lika 300 million amarandi yokuqoqa ke kaDudu kuthiwa ke yakhwatshaniswa uGumede esayimeya. Ngesikhathi ithimba lezindaba limthinta uNgcobo uzivumele ngokwakhe ukuthi useyifakile incwadi yokwesula futhi uzogcina ekupheleni kwalenyanga kulomsebenzi wakhe. Yebo kona sengisulile to answer your question, and I think the second question is straightforward ukuthi bengivulele necala ngivulele. Yes, it's true. Almost when you receive a death threat, you would have to follow the law. Ngihambile ngamaphoyiseni ngelandela process ngayivula icala ngathola yabona vula icala. Amaqembu aphikisayo abesezwakalisa imbono yawo ngokusula kaNgcobo. Okusiphatha kabi kabuhlungu manje ukuthi kanti umkhandlu weTheku uyolungiseka kanjani, uyolungisa ubani uma abasebenzi ukuyibona abazama ukulungisa nokuklina icorruption emkhandlweni begcine besabiswa kube ukuthi bayashiya emkhandlweni, ngoba siyafisa ukuthi sifike la khona esasikhona ukuthi umkhandlu weTheku uyalungiseka futhi nabasebenzi okuyibona abaqaphele ukuthi kungabikho icorruption nalabo futhi abaphenya igameko zecorruption bavikeleke. Siyathemba ke nokho ukuthi ubuholi beTheku kuzomela buhlale phansi buyibheke le ndaba yokuthi yini ezokwenziwa ukuthi oyongena emva kwakhe umbuso Ngcobo akwazi ukuvikeleka ngendlela yokuthi uma kuphenywa abantu bengasabiswa. OWDA uthi ukusula kaNgcobo kuzovula igebe lokuthi inkohlakalo iqhubeke kulomasipala. Sibuka lolu phiko lwase-IU luhlakazeka lukolapsa kanti luphiko olubaluleke kakhulu ekulweni nenkohlakalo kumasipala waseThekwini. Luphiko esilidingayo kakhulu njengamanje ukuthi lube strong, kube lona oluzosiza ukulekelela ukulwa nenkohlakalo. Ngakho ke siyagxeka ukwesatshiswa kwalabo abasebenza ukulwa nenkohlakalo, siyagxeka ukuthi kwesatshiswe impilo zemndeni yabo. Ngakho ke kuyisimo esibucayi lesokukhomsayo ukuthi izigebengu ngaphandle nangaphakathi kumasipala aziyimisele ngempela ukuhlehla, okusho ukuthi thina njengabaholi abayingxenye yobuholi baseThekwini, even though siphuma kumaqembu aphikisayo, kodwa kusho ukuthi nathi kufanele siphukule silwe ngempela, ngoba asikwazi ukumela isimo sokuthi izigebengu ziyicanasele ukuthi labo abazama ukulwa nenkohlakalo bayithole sebezisulu kwesatshiswa nemndeni yabo. Kanti IFP ithi izikhulu zikamasipala zingena kakhulu kwizimpi zepolitiki. Kade sasiyikhulu ANC ukuthi ayeke ukufaka ama-officials ezimpini zabo zangaphakathi. Ama-official aseThekwini asengenwe kakhulu into yama-factions ewodwa nje sonke siyazi benibikana beyindaba ukuthi lona u-exposer lona ngezinto zakhe, lona u-exposer lona ngezinto zakhe, into kusubuka ukuthi ingenxa yokungazwani okukhona. Kodwa futhi ke kubi kakhulu okwenzekile ngoba uma esula ngoba esatshiswa ukhona yena omunye uhedu oyobuye afune ukuthi abambe lesikhundla, yena ngeke nasatshiswe. uNgcobo kuvela ukuthi waqala ukuthola izinsongo zokumbulala okuswa ngo-2017, kodwa okwakamuva kwase kuba nzima ngoba uthi bese kufaka nomndeni wakhe phakathi. But I think in the recent past abe makhulu kakhulu yabo, and ba provided nama details, and was very threatening yabo, according to the likely. That's why they got a decision ukuthi ngihambe ukuvula icala emaphoyiseni, and then umhlala phansi namaphoyisa they understood, and in fact even ngobona baze bangazazi ukuthi hayi yabo ukuthi it's too dangerous yabo. So ama-threats besibongatholile, and bese very intense
ngihambe ngiyovula icala emaphoyiseni, then after that bathatha i-decision ukuthi ngisule. Kuzokhomela ukuthi uNgcobo waba ufakazi oqala ungena ebhokisini ngesikhathi kuqulwa amacala oGumede, kodwa emva kwesonto wangabe sababikho wafaka incwadi yokuthi uyagula. Kodebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Ngemuva kwezidubedube ezihlukene emhlanganweni wokufungiswa kwemeya, usomlomo kanye nephini lemeya kwamasipala kaNongoma ugcineke uhlalile umhlangano lapho kuqokwe khona kosabelonkosi we-EFF njengephini lemeya. Imeya umshangane ndabandaba, usomlomo babongile Sithole kanye nephini lemeya osabelonkosi bafungiswe ngokusemthethweni enkantolo kaMantshi yakwaNongoma. Lokhu-ke qhubeke nokwenzeka yize-ke iqembu le-IFP liphikisane nakho konke obekwenzeka kulo mhlangano. Bufungiswe kunzima ubuholo obusha bukamasipala wakwaNongoma njengoba ke kwasuka omkhulu umsindo ze waholela ekutheni kubanjwane ngezandla phakathi kwabakwasidlodlo kanye namalungu e-IFP. Noma ke kunjalo, kepha imeya umshangane ndabandaba, usomlomo babongile Sithole kanye nephini lemeya usabelo Nkosi bafungiswe ngokusemthethweni enkantolo kaMantshi kwaNongoma. Usomlomo babongile Sithole uqinisekise ukufungiswa kwabo ngokusemthethweni. Siyazi sonke ukuthi uNongoma uyinhliziyo yenkatha. Manje nje sibathi into enhlizweni ngoba senze lokhu vele ngeke kube lula kuba ukuthi besheshe bekwamukele. Kodwa ke sikwazile njengonosomlomo nami ngilekelela nawo ukuthi sawuqhubha umhlangano belwa benjalo washo ukuthi besilandela wonke ama standing rules omkhandlu ngendlela efanelekile. Esesingakusho nje officially ukuthi sikwazile ukuthi simkhethe nomhlonishwa uNkosi we-EFF ukuze lihlangana luphelele umbimbi lwethu lwahulumeni wembimbi labantu abathathu okuyi-EFF ne-ANC ne-NFP. Simkhethile ukhansela umhlonishwa uNkosi njengamanje siyaqinisekisa ukuthi useUdeputy Mayor itrocate siphelele manje yokulida umkhandlu kaNongoma futhi sihambile futhi safungiswa imantshi ifikile yasifungisa amasipala ngokusemthethweni ngokubhalwe phansi ukhokta konke nje ubuholi nje ophelele umhlonishwa uMeya undabandaba yimi njengosomlomo umhlonishwa uNkosi njengoDeputy Mayor. Ngemuva kwemibuzo emayelana nokusebenza imisebenzi emibili kukaSomlomo babongile Sithole ube seveza ukuthi useyifakile incwadi yokwesula kwakhe njengekhansela kumasipala wesifunda eZululand ebese egxila emsebenzini wokuba usomlomo kumasipala wakwaNongoma. NgokwaseZululand kufuna nje abantu bekwazi lokho bengadukiswa. Mina angikho direct eZululand ngingene ngo60% ngomkhandlu, so kukimi ukuthi ngiyaresigna noma ngenze njani akukho kodwa lapho ukuthi ngoba sengingenile sekufanele njani. Kodwa ke ngifakile incwadi useyitholile usomlomo waseZululand yokuresigna as ikhansela eZDM ngoba vele umsebenzi wangaphakathi lana uzoba mkhulu kakhulu ukuthi ngaphinde ngibe seZDM, hayi kodwa ngoba ngiphoqwa abantu abathile ukuthi ngiresign. Imeya efungiswe namuhla umshangane ndabandaba uthi bazoqhubeka nohlelo lwentuthuko edidiyelwe obese livele lukhona bese belungisa lapha nalapha ya ukuze kungathikamezeke ukuhanjiswa kwentuthuko kubantu. Njengamanje basolithola ithuba siyazi ukuthi njengamanje iSTPIP sivele isi approve iyasebenza okwethu nakho konke kufanele sikulungise khona kuzoba nama operations esiwagudluza lapha nalapha ehambisane nezimo zabantu bakwaNongoma lapha ngakazanga khona umhlonishwa ukuyenza khona iplanning eproper ukulekelela izimo zakwaNongoma ngoba iqiniso lithi phela vele sekuprioritiziwe ama project akhona njengamanje njengathi nje bokule administration engenayo sizobe sisebenza ngento ezobe khona phakathi okufanele umphathi kaNongoma uqale usemukele noma usinikeze isikhathi sokuthi sibukisane lezo zimi kanjalo but ngokwama operations amaningi omkhandlu sizoba nengxenye ukuthi si operate kanjani sokwenza nani because i-revise yelukusana iSTPIP so siyenze ngoJanuary la sokwazi khona ukuhlula ushintsha izinto zethu ukuthi nakho ehambisana nomphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwaNongoma. Kulindeleke ukuba kuthatha izinyanga ezisithupha ukulungiswa kwebloho M4 eThongathi River Ridge eBhalito elalimala ngesikhathi kunezikhukhula ngonyaka owedlule. Lokhu kuvele ngesikhathi kwethula ngokusemthethweni kusonkontileko onikwe umsebenzi wokulungisa nokuzodla-ke imali elinganiselwa ku-54 million amarandi. Ungqongqoshe umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho uthi-ke kakuzukugcina ngokulungisa leli bholoho elakhahlamezeka, kepha-ke bazophinde bakhele esibili maqondana nalo ukuqinisekisa ukuthi-ke ukuhamba kwezimoto kakuphinde kuphazamiseke. Ngemuva kwesikhathi esingangonyaka kwabhidlika ibloho emgwaqeni uM4 Thongathi Bridge, umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal wethule usonkontileka ozolungisa. Ekhuluma lapha ungqongqoshe walomnyango
uveze ukuthi babeke imali engaphezulu kwa-50 million amarandi ukuqhuba lo msebenzi. Imali esiyifakile kule project imali engango-54 million ezokwazi ukuthi ifixe leli bridge. Siyakholela ukuthi within 5-6 months kuzobe seliphelele i-bridge, kodwa futhi kunamathuba omsebenzi that will be created khona la. Ingakho sithe u-30% ka-54 million kufanele balekile ukuthi unikezwe ama-emerging service providers. Mawucalculate ke plus or minus 15 million that will be given to osomabhizinisi abancane. Ingakho sithi angingabikho abantu abazolwa befisa ukumisa i-project, kodwa balinde umgomo ozophuma la kufanele khona ku-subcontractise khona abantu bakithi, ngoba siyakholelwa ukuthi angingabikho umuntu oyedwa ozothola umsebenzi, kodwa nabanye bakwazi bathole imisebenzi through ukusubcontractor bezokhula beye phambili. Namathuba omsebenzi amanye azokhandeka abantu aba-more than 50. Nakuba ukulungiswa kwalo kuzokwenganyelwa abakwa-Sanral, imali yokulungisa izovela emnyangweni wezokuthutha, kanti kulindeleke ukuba kwakhiwe elinye bude buduze nalo ukwahlukanisa izimoto. Ngaphambi kokuthula labo sonkontileka, abakwa-Sanral babe namahlandla amane ukuzama ukuthola osonkontileka abasezingeni nokwenzeke kwabambezeleka izinhlelo zokulungiswa kwalo. Ihlandla, I think not ama-property ihlandla zoku-advertiser sesikwenze more than 4 times. Obviously ama-supply chain processes kumele siwa-observe senzela ukuthi singayitholi sesenkingeni no-Auditor General. So kulawo ma-processes kade sithi mabe sesiqalile sihlangabezane nokuthi mhlawumbe ama-bidders asubmithile ama-bids wabo awekho compliant, and then siqale phansi. So bekuyileyo into ekade sibamba ukuthi sigcine singafinyeleli ku-award. Leli bhloho lingamanye abalulekile njengoba lixhumanisa idolobha iTheku kanye nezindawo ezifana nakwaDukuza kanye naseBhalitho, nokwenzeke ukuphazamiseka kwalo kwezwela kakhulu kubahlali, osomabhizinisi kanye nabemboni ezamatekisi. Abamabhizinisi bekuba affecta kakhulu ngoba ngisho ukuthi lo mgwaqo basasa njenge-shortcut uma mhlambe besuka mhlawumbe abantu abaqhamuka ngakoThongathi beza kaDukuza nalabo abasuka kaDukuza beya ngasoThongathi. So lokho kuzobalekelela ukuthi lo mgwaqo uzophela, bazobe sebekwazi basebenzise leli bridge ngaphandle ukuthi baphazamiseke. Ukulimala kwaleli bridge leli kusiphazamise kakhulu embonini yezokuthutha ekutheni besigcina singasakwazi ukusevisa abagibeli bethu ngendlela efanele, ekutheni sibathathe kule site elingale kuka M4 njengakoMdloti koLamesi uma beza emsebenzini kakhulukazi la eBhalitho noma bezothenga. Lokho begcina sekwenza abagibeli bethu bangafiki ngesikhathi emsebenzini lapho ebesebenza khona. Nathi embonini yezokuthutha bekusiphazamisa ngoba imoto begcina ihamba ibanga elide kungafanele ngoba bese gcina zidraya ngoba ukuthi leli bridge elibhodlokile. Kulindeleke ukuba livulwe ngokusemthethweni ezinyangeni eziyisithupha ezizayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntomo khona Mvubu eThekwini. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukele indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Kwesule ufakazi kwelwaye Imeya yeTheku isidubedube kumasipala KANONGOMA kanti ke Ntwelezantsi kwelebhloho eBhalitho. Amalungu omphakathi akwavuthele emahlabathini ahlalelo valweni ke ukuhlaselwa izigebengu ngenxa yesikole sesavalwa iNende High esikuyo lendawo. Elinye lamalungu omphakathi enxosa kuba ke lesi sikole sisetshenziswe ukufundela amakhono singahlali nje singenzi lutho. Kuvela ukuthi lesi sikole savala ngenxa ungenzi kahle kwimphumela kamatikuletsheni. Lesi isikole samabanga aphezulu iNende esikwavuthele emahlabathini nesivalwe ngonyaka owedlule ngenxa yongenzi kahle kwimphumela kamatikuletsheni. Lesi sikole sesiphenduka indawo yanoma ubani njobe ezinye zezipahla kuzo sezebiwe. Umphakathi uthi waphatheka kabi ukuvalwa kwalesi sikole kanti futhi ususabela nempilo yawo ikakhulukazi abesifazane njoba kudlange isihlava sokuhlukunyezwa kwesifazane
nezingane. Angibanga nawo amandla ukuthi ingane yami ngiyithathe ngiyise kwenye indawo ngoba isikole saseNende sasingisiza ekuthenini ingane yami ngangihlala nayo ihamba ngenyawo yesikoleni eNende. Njengoba sinjena nje akukho kahle ngoba manje akukho ukuphepha okukahle ngoba negebengu zingangena zisilimaze la ngendlela esesiyiso njengamanje. Lesi sikole singaba usizo olukhulu emphakathini uma singasetshenziswa ukufundisa abantu amakhono okanye umsebenzi wezandla kube khona okwenziwa kuso kunokuba sibukelwe sicekeleka phansi ngalolu hlobo. Lawo ngamazwi elinye lamalungu omphakathi wakwavuthela. Siyafisa ukuthi kube nekhono elingahle livulwe ukuthi kube khona izinto engahle zibe khona la ezokwazi ukuthi zisize umphakathi ngoba umphakathi omningi nje uhlezi phansi awusebenzi awenzi lutho osicelayo nje sicela ukuthi kube khona okuvulekalayo kulesi sikole kwenzeke esingahle kuzokwazi ukuthi kusisize. Kuzokhumuleka ukuthi uhulumeni wakulesifundazwe usanda kumemezela ukuthi unesikole esilinganiselwa kumakhulu ayisishiyagalolunye 900 ezizovalwa ngenxa yenani labafundi kuzo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emahlabathini oLundi. Ukuhaqwa kwezingqinamba ezahlukene emphakathini okwavula indlela kwaMpumzi eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya sekuphoqeke intsha ukuba ke ikhuthaza abafundi bamatikuletsheni ukuba baphokophelele ukuyoqhuba ke izifundo zabo zemfundo ephakeme kwizikhungo zemfundo ephakeme. Lokhu kuveleke ngesikhathi kululekwa abafundi ngamakhono ahlukene abangawathatha. Baphume sebeqonda amakhono ahlukahlukene abantu abasha bebeyingxenye yohlelo lokubalekelela ukuba bazi kabanzi ngemigudu abangayilandela uma sebeyoqhuba izifundo zabo emanyuvesi. Laba bathi usuku likanje lusho lukhulu kubona. Ngizofundela mechanical engineering sengiyana ukuthi kumele ngithinte TVET college yabona abantu abangawazi usiza because ngibona kulula ngoba because bathi ungakwazi ukuthi ungene ezimuntu oneskill khona ukwazi ukuthi ufunde khona and uma usukwazi usinesitifiketi uswazi ukuthi umswazi wenze lo msebenzi lo ukhethile. Ufuna ukwenza ibecom what can you do? Yabona ngidile namabhizinisi. So adinga ukuthi uhlale esikoleni uzwe ngitshebo khona usuku kanje libalekile kuthina because ngizosisiza nokuthi mase sifuna uku-apply supply kanjani singahlala emakhaya sigcine sisenza nento ezingazisiza ngalutho ngabe siyasungula siqoqe sisebenze siphinde futhi siwane kuseselihle. Lolu hlelo beligqugquzela imfundo kubantu abasha. Imfundo ayigcini kuphela ka-matric but you further your studies uye kuma-TVET colleges or uye kuma-universities. Le program ibaluleke kakhulu njengoba kade kuyi-youth month also ukuze abantu abasha sikwazi ukubakhipha edakamizweni nakwi-substance abuse nanokuthi-ke information siyilethe closer to people la abantu behlala khona so that bezokwazi ukuthi bayi-accesse information kalula. Indawo yakwavula indlela engezinye ezingasali ngaphandle kwezihamba phambili ngobugebengu. Especially la kwavula indlela kuyabulawana isibhamu nje siqhuma ubusuku nemini kunobugebengu intsha iyadlebeleka njenganophiko ke lwentsha lenhlangano yabahlali asikhuthazi kakhulu lokho kwenziwayo. Siyazi ukuthi uvula indlela indawo yamakhosi. Kanti bathi imfundo ingaguqula isimo sobugebengu emphakathini. Ubugebengu buningi kakhulu mhlambe nizokhumbula la ukuthi kwakhona isigameko la kwadubuleka khona u-deputy principal esikoleni kwakhona nabafundi abazama ukushisa isikole iPhayipina eSchool. So ama programs akanje ayasiza kakhulu ukuthi aqede zonke lezi zinto ezikanjalo ukuze abantu bazi ukuthi ke amathuba khona ukuthi bawazi ukuthi bayofunda baqhubeke nemfundo nanokuthi ke umuntu orizinayo nomuntu oyile esikoleni no understandayo no attend ama programs of this nature uzo understand ukuthi ukufunda kubaluleke kangakanani nanokuthi abona abantu abakhona la njengoba kade bechaza abantu ukuthi ba graduateile they have diplomas and masters kubalulekile ukuthi intsha si motivate so that izokwazi nayo ukuthi emulate kulabantu laba esibabizile kakhulu. Bezikhona izinhlaka ezahlukene okubalwa nomasipala umsunduzi kululekwa abafundi ngazo zonke izindlela abangazilandela njengokusungula amabhizinisi abo nokufundela amakhono ezandla. Ezindabeni za1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngikwaMpumuza eMgungundlovu.
Eminyakeni emibili edlule wabe ngumengameli wakuleli uJacob Zuma wazinikela emaphoyiseni mhla ziyisikhombisa kuNtulikazi lapho ke agejwa khona izinyanga eziyi15 ngenxa yokungahloniphi isinqumo senkantolo sokuba ke afakaze ngamacala enkohlakalo abekwe wona ngesikhathi ke esangumengameli. Lokuboshwa kukaZuma ke kwasusa omkhulu umbhikisho lapha abantu ke babeshaqa kwasana esitolo befuna ke ededelwe. Izakhamuzi zakuleli sezibe nemibono ehlukene ngokuboshwa kukaMsholozi okwenzeka ngonyaka ka2021. Eminyakeni emibili edlule owabe ngumengameli wakuleli umnumzana uJacob Zuma wazinikela emaphoyiseni ukuqala isigwebo sakhe sezinyanga ezingu-15 ngenxa yokungahloniphi isinqumo senkantolo sokuba afakaze ngamacala enkohlakalo ayebekwe yona ngesikhathi esangumengameli. Ukuboshwa kwalowo wayengumengameli mhla zingu-7 July 2021 kwazimazisa izwe njengoba abantu baqala umbhikisho owawunobungozi. Ngokwembiko kwakushona abantu abaningi ngosuku olulodwa kanti ababhikishi babeshaqa kwasani ezitolo befisa umnumzana uJacob Zuma ededelwe. Kanti izakhamuzi zasemsinga ziphawulile ngokuboshwa komnumzana uJacob Zuma. Sibona thina ukuthi uZuma akuzange kwenza ubulungiswa ngendlela aboshwa ngoba upresident wethu thina base KZN besithembe ukuthi nathi mhlawumbe sizovela nathi ebalazweni lase-South Africa ukuthi sinomongameli wethu othembekile. So kodwa izinto ezenzakala nje kuze kuyofika ko-looting zonke lezi zinto eseyibalwa ezaze zenziwa mhlawumbe abalandeli abasebephakamele umoya kodwa nje eqinisweni uhulumeni azange aliphathe kahle udaba likaZuma. Siyakhala namanje njengoba sihluphekiswa ukuthi uZuma akaphathwanga kahle and then ke manje ngendlela esokuyikhona uZuma uyasolwa kuze kuyofika endabeni zama-group tours kodwa manje ama-group tours njengoba esexoshiwe la eMzansi sesihlupheka nje lento esingayazi ukuthi uhulumeni ngempela kahle ama-group tours if wayibona ukuthi imali yonke eningi silawulwa yibo wayavela baxosha ngaleya ndlela wayengabakhiphi ngane okungcono kancane sigcine nathi mhlawumbe kukhona esikbenefitayo nabamabhizinisi bekwazi ukubenefita before abantu bahambe. Manje sihlushokiswa ukuthi uhulumeni njena wavela thatha isinqumo sokuthi ngoba usezonda uZuma kahamba ngabe sabheka ukuthi izo-affecteka kanjani i-economy yase-South Africa. Ngokubona kwami angeke ngithi kwaba wrong ukuboshwa kukaZuma. Siyayisithi no one is above the law after all, right? Kodwa uma sesibuka izinto esezenzekile emva ukuthi eboshiwe sibona sengathi okuningi sekwamosheka. So ngathi mhlambe is the after effect yaba inkinga. Kamuva nje ngicabanga ukuthi abantu bakithi abasakwazi ukuthi kuyini udemonstrator. Uma kwaba nento esinje akudemonstrate abantu bacabanga ukuthi kumele demolish itolo ulutho kwenziwe yonke le nto leyana. So ngicabanga ukuthi is the after effect yaba inkinga but ukuboshwa kwakhe wonke umuntu kumele sithi answer to the law. So ngendlela engibona ngayo ngeke ngisho ukuthi kwaba iphutha kodwa the after effect yona inkinga. Boshwa kwaZuma kukhande ingcindezi enkulu ebantwini ize noma ayinamacala kodwa into elindelekile as former president yala eSouth Africa kwakumele ehlonishwe then ukuthi mangabe kwenzeka izinto abantu betshena isolution esikhona nothi kube izinto ezikhulunyayo zingaqedi. Ngiyacabanga ukuthi izona ezabanga ukuthi kube nencindezi eningi la eMzansi. So abantu abaningi njengamanje basey'inkingeni njengamanje malana nezinto ezithengwa ezitoro ney'ndawo abaqhelile iprice inyukile and inyuka kuzo zonke izinto ngembangela yezinto ezenzeka ngokuboshwa kapresident. Izindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla. Asiphinde futhi sithishelele ezitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukeleke mbukelo sabukela indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi izona hloko ehamba phambili namhlanje. Kwesule ufakazi kwelaya Imeya yeTheku isidubedube kumasipala kaNongoma kanti-ke etwele ezansi kwelebhloho eBhalitho. Ake sibheke-ke enkosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-19.09 emaqhathaniswa nedola laseMelika, liwu-24.33 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, liwu-20.80 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona $1,914.52 i-ounce, wolo lungahluziwe wona $76.52 umphongolo. Ake sibheke-ke enkosini yezemidlalo.
Sekuqhubekeke umsindo ngomdlalo osanda kusayinwa yiqembu leKaizer Chiefs uPulemoti njengoba ke sekunombango wezinkantolo njengoba ke obengumphathi wezindaba zalomdlali ekhaleke ngokuvalelwa ngaphandle ngesikhathi ke lomdlali eya kwezimpofana komsombuluko kwiChiefs igcine ke iqedile ukuqagela imemezelo ukuthi ke lomdlali obekwiLamontville Golden Arrows usayine kuyo amasizini amathathu obengumphathi wezindaba zalomdlali uSolomon Sobe uthi ke uzoya enkantolo ngalolu daba ngoba lomdlali usayine kwiChiefs ngaphandle kwakhe futhi ngesikhathi enza lokhu ubese nenkontileka yokusebenzisana naye. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo phela sonke emnandi.